wena kanjaba Molo, siqale sibonga inkosi isize safika ekhona. Agadla wena kaphuma kamageba wena ndaba ezitha owanqoba izizwe ngezizwe nezinkulungwane. Gadla wena owaphatha umkhondo wagwaza wasani wanqoba lonke izwe. Gadla wena ngangezwe lakhe. Gadla wena silo samabandla. Gadla wena lembe eleqa amanye amalembe. Wayede kuwe ngonyama bayede wena Zulu yesabeka namhlanje kuze kungunaphakade sithi bayede bayede bayede. Sanibonani nonke nisemakhaya. Ngiyaxolisa uma kungahambanga kahle kulesiya singeniso lesiyana. Nama ngizenzi namhlanje ngenziwa ukujabula. Inhliziyo yami igcwele intokozo, igcwele ukumbonga nje ongabonwayo kwabakithi abambiza ngomvelinqangi. Igcwele kakhulu nje izo kugcwele nje intshukumo kimina nje engingasho ngithi kuthi angilizukise leli lingabonwayo mihla namalanga, ngoba ayikula senzele khona njengoZulu, kukhula senzele khona njenge-South Africa. Siyayibona iy'ngane zethu zijabule, siyayibona imindeni wethu igcwele ukuthula, futhi kakhulukazi igcwele uthemba, noma igcwele ngabiza ngani lowo mlilo loyo ovunguzayo. Uma ngabe izinto zingahambi kahle kodwa uvunguze, usho ukuthi kukhona okukhulu okuvelayo. Namhlanje siyalibona izingane zethu zisenzele kahle kakhulu. Siyababona nje ukuthi bathatha imfundo yabo very serious, bathatha imfundo yabo bawenza okukhulu kibhuti nabosisi babo, kwabazali babo, ngokuthi le mfundo abanayo bengayicikeli phansi. Siyababona abantwana basibuyele nabo-distinction, siyababona abantwana basibuyele nama-awards ngama-awards. Ngakho-ke mina njengoMpilo Mpanza kugcwele kimi intokozo enkulunkulu, kugcwele kimi imali, kugcwele kimi ukuvukisa labo abasenzele kahle, kulaba abantwana bami engahle kubo, or kanye abobhuti nabosisi abancane engahambanga kahle kubo. Ngithanda ukusho kuwe ukuthi ithemba alibulali. Ngithanda ukusho kuwe ukuthi ukuphikelela impilo. Ungibona nje mina izinto zami kazihambi kahle, kepha ngilokhu ngiphikelele ubusuku nemini, ngiba lokuthi kwenye inkathi izinto zami zizobuye zilunge. Nakini-ke futhi nginishiya nalowo myalezo othi ngelinye ilanga nawe uzoyithola indlela, ngelinye ilanga nawe uzophumelela, ngelinye ilanga nawe uzoyithola indlela, ngelinye ilanga nawe uzophumelela. Unyamezela izinto zakhona, phikelela konke kuzolunga, qina hhayi ungalahli ithemba. Ilokho kuphela nje engizokusho kini. Man, ungibona nje nami ngihleli lana ekhaya, ngiyazibhekela nje izinto zami, ngiyazama lapho nalapho, ngizama iy'ndlela zokuthi nami ngibe usomabhizinisi. Okwamanje ngisadayisa emgaqweni izinto lezo nalezo.
ngiphinde futhi ngithathe amathuba lawo nalawo lana kwi-inthanethi ukudlulisa lezo nalezo zinto. Nini nanini nje bekhona i-chance engayithola yokuthi ngidlulise amafoni abe pre-used noma amafoni avela kulawa amazwe angaphandle ngiwalethe lana eSouth Africa, ngiwa-distribute kanjalo nje. And iyona nto engiphilisayo kumanje leyo. Ngiphinde futhi ngidayise namakhofi. Kukhona ama-sachet enginawo nje la ekhaya engilokhu ngiwadlulisa nje emphakathini. Nawo la makhofi lawa avela kwamazwe angaphandle alethwa lana eSouth Africa, khona lana eThekwini. Kukhona nje inhlangano ewalethayo la eThekwini, inhlangano yebhizinisi lena. Engingaze ngicabanga ukuthi ngikhuluma ezepolitiki or ini because mina ngizingeni kakhulu ezepolitiki. Angizingeni kakhulu. So uma kukanjalo-ke ngidayisela ikhofi lami, ngidayisele ama-phones akade ngifuyile laphana, nginezilwane zami engizifuyile. Kukhona izilwane zami, kukhona iy'ngulube, kukhona ibizwa ngani lento lena, kukhona iy'mbuzi. Yes, okwamanje kusayisona sibaya sami leso. Nginethemba lokuthi ngizolandisa uma isikhathi siqhubeka. Nayo-ke lento lenayo lokhu ngiyizama kancane. Ngazama phambilini, ngazama o-Instagram, ngazama kuphi yabona. Washo ukuthi kukhona okuhamba kahle, washo ukuthi kukhona okungahambi kahle. Naka-Facebook ngazama nakhona kwahamba kahle, kwaba khona okungahambi kahle. Mhlambe ngizobuya, mhlawumbe angeke ngibuye kulezo y'ndawo, kodwa nje ukuzama khona ngilokhu ngiqhubekile ngizama nje. Impilo ikanjalo nje, uzama lokhu uhluleke, uye kulokhu, kodwa nje uma kuphela wena uphikelelile njalo nje, uma kuphela wena ulokhu uqhubekile uya phambili, ngoba la esiya khona iphambili. Ungabobheka emumva, ungabheki emumva, bheka phambili. Ileyo ndlela nje yokwakha ikusasa elingcono, ukwakha impilo engcono. Ileyo ndlela nje yokuthi ube umuntu ohlonishwayo emphakathini, ube ngumuntu odlala indima enkulu nje la uphuma khona. Siyazi ukuthi izimo azilula lana eniphuma khona, siyazi ukuthi nabazali benu banibuka banethemba ukuthi nani nizoshintsha isimo nani umphakathi wenu nibuke njengamathemba abo, nizoshintsha isimo sabo khona lapho. Abantu benu ngiyazi ukuthi nizoya ema-university, niye kwama-college, ningenalutho, and lokho enizokuthola manje ikhona okufuneka kuphilise nemindeni yenu. Into engizoyisho nje ukuthi lolu hambo enizoliqala manje alulula neze. Kubiza ukuba umuntu ezidele yena, edele nakho konke akuthandayo, ehlale phansi, ethole isikhathi esanele nje sokuthi ngisho noma ngaba nzima kangakanani but ezithibe ukuze ezophumelela ekugcineni. Enye into futhi oyidinga kakhulu njengoba use-college noma e-university, wenza abangani aba-right. Uyabona, wena ungayitshela ukuthi awubadingi abangani, kodwa uzobadinga abangani, ngoba abakhona lana abaphumelelile, hhayi ngoba behlaniphile ukudlula abanye abantu, hhayi ngoba kunjanjani, kodwa baphumelele ngokuthi balithatha ithuba bazana nabantu abazobayisa phambili empilweni. Iqiniso nje lilele lapho. Uthanda ungathandi, ufuna awufuni, ungasebenza uzojuluka ube manzi nte, kodwa iqiniso lisekutheni umhlaba esiphila kuwo nanabantu esisebenza nabo bakuthemba kangcono uma ngabe ninobudlelwano obuthize nabo.
Angisho-ke ukuthini noma nawe kufuneke uqhubeke i-cycle efanayo uma usukuleyo position, kodwa nje into engiyishoyo ukuthi okwamanje indlela ekusetshenzwa ngayo leyo nawe-ke yisebenzise phela. Kodwa-ke uma nawe usulithola ithuba lokuthi kushintshe phela nawe. Yes, ya amazwi ami agcina lapho nje okwanamhlanje. Inhliziyo yami igcwele intokozo nje, and indlela engithokoze ngayo ukuthi angigiye phezu kwetafula. Kodwa manje inkinga la matafula esihlala kuwo awu-glass la matafula, angikwazi ukugiya phambi kwalo noma phezu kwalo ngoba manje lizofa bese imina futhi okufanele likhokhele. Hi, this is Mpilo. If you like this video, please click on the subscribe button below. Click the notification bell so that you can be informed whenever I release the video. Don't forget to share and like, comment below. Your engagement can help me grow this channel faster than I ever thought. Thanks for watching. Bye.